Ngifuna ukuzwa la mfowethu insizwa bezonke bayiphelele egoli kunama game. Yeah. USALIWA ngimbona kwenzakaleni? Ebholeni lezinkomo bengekho. Manake ebholeni lezinkomo ubungekho. Sikumukele ku-Select Africa TV. Sabona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV, and we are subscribed by our futhi uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo ngibuka ama-video ami. Ibingelele babukeli be-Select Africa TV igama ngikwazi ukuthi obusani ngakaMthembu bantu elenjabulo ihora bafethu ngumzulu wakogela amagogela intombi yesokeni umsikazi wabezizwe kanti ngizalo siliphu yadela ngoba uyibona nkanti umntwana awubheke namhlanje ngihambileke ngashona le empangeni. Hayi bafethu sijabule kumnandi yonke into enhle. Ake ngibingelele insizwa ngiphethe iSALIWA sentombi bafethu la nasuka mfowethu asibingelele siwamukele Select Africa TV. Ngibingelele kakhulu ngeSelect Africa TV, ngibingelele mfowethu siyaphila mfowethu cha asedibene amahanga selikhonyela sempangeni edondotha le kwesamthetho. Ngikhona mfowethu ngiswaphansi kwamaphumulo mfowethu siyathokoza ukuba nawe ngana kwethu ade mfowethu ade kuphithizela kodwa manje sekonakele. Hayi yonke into lesikhathi sawo mfowethu sesikhona mfowethu ubona goguqubala kwezulu uthi ayisekhona amahanga hayo mansizwana. Kunjalo sekhona amahanga hayo mansizwana mfowethu konakele kakhulu. Ake sichazele insizwa ubani lensizwa naba babukeli be-Select Africa TV. uSALIWA ubani lensizwa idabu kapi? Cha uSALIWA ushisa imbango umfana kaNdunakazi phansi empangeni yesamthethwa okhulele endaweni yasoLunde emahlabathini. Ngakubo Luve yabo Luve labathi hey ngeke ibandla esikhule nalo esikoleni nomashelela safunda nje esikoleni lesodwa kutheke kwase kuthuthumuzwa akithi usuye empangeni. Okay. So nje kahle kahle mina ngwasempangeni kodwa abantu abaningi bangazilo Lundi nje maqhamu umuntu wasoLundi uthi mkhaya kodwa ngeke nguphikele kho vele yonke into engenza insila yasemahlabathini kodwa nje kithi kusempangeni edondotha wesamthetho. Edondotha kwesakamthetho ayisukume empangeni emengenyawo ngoba sekonakele ngihle noSALIWA. SALIWA mfowethu siyabona mfowethu kuyaphithizela ngawe. uSALIWA usuka empangeni, uSALIWA usuka oLundi, uSALIWA uyaziwa kulezi indawo engala pheshana nothukela. Umfana nje oculayo oshaya umaskandi. Umculo wakhe uhlukile kodwa ke sisazoyixoxa leyo njengoba sikhona nje sisonke mfowethu. Khona into engifuna ukuyazi ngawe ema ukhula ngale empangeni noma ukhula oLundi iziphi ikolo ufunda kuzona? Yebo. Ngifunde nje impela emabangeni aphansi buhle bemvele khona oLundi ngadlulela eNtilingwe higher primary khona na oLundi ngazoqeda umatric ezolonke sisaqeda impela isikole mfowethu kwaphela wona amaclass ngaphasa futhi ngaphuma ephepheni nje yonke into yami right. Ngazama ke ngithi ngiyaqhubeka ngapha emfundweni ephakeme kwaqondana ngase ngathola amatoho ngagcina ngichuza kwamatoho kodwa njalo ngihambe ngikukhuthaze kumuntu ozemva kwami ukuthi no le ndlela engayichuza amatoho hayi ake ibambe akaqhubeke nemfundo. Yes. Kodwa nje esikoleni cha kwaqedwa mfowethu angiphumanga eli njengogqizila abaphuma ko2. Gqizila usezakhala mfowethu gqizile zakhala manje mfowethu uSALIWA siyambona manje ecula umaskandi mfowethu ufika kanjani kule genre yomculo wayo uchuza yona? Kahle kahle eqinisweni uSALIWA igoso. Uma nje oza kwethu bethi uSALIWA igoso baso bengaqamba manga. Igoso mfowethu ngase ngingena nayo lento yobugoso emculweni ngaphansi kaNdoni kusuka ngo2013 album yokuqala Ndoni yathi Sibondo Sayekwa ngilokhu ngizwakala uNdoni okudadewethu esilamana naye ngimalo nobaba. Salandelana ngalandela ngena Ndoni kwaze kwafika u2019 la engangiyokwenza khona ingoma embili e-studio album yathi Mkhuba ejongo kodwa ngangiyokwenza ingoma embili nakhona ingoma engangiyoyenza eyayiyokhuza ukulimazana kwamagoso ngesibhamu. Ngenxa ukuthi ngiligoso ngase ngithi ngoba sengisijwayele i-studio ake ngiyifake e-studio lonto mhlawumbe amagoso azoyizwa ibe laphi. Yes. Engineer insizwa yangapha eMkhomazi Sizwe Gumede eGym2 Studio yathi hayi lo mfana akangacula ake singamniki lezi ngoma embili azozenza ake simenze kube album. Wow. Kahle kahle uSizwe waba nesandla ekutheni ngize ngenze album. Sizwa ngapha eMkhomazi.
usizwe ngiyamazi we-GMD lapha Yes, mfethu yes. ngiye ngibone mfethu and ukhipha abaculi mfethu engicabanga ukuthi basezingeni eliphezulu kakhulu mfethu, Kakhulu, ngoba mfethu. even nesiqi lesitudio sakhe uyayibuza ukuthi hayi no siyakhaya. Uyabona nje eGoli ungayiyela ngoba uyithandela ukutravela nje ngibambe la eThekwini. Sikhona Manje lento efuneka eGoli ikhona lapha eGMT. ayi mfethu hey ayi wayisho wayibeka mfethu mfethu usisaqhubeka uye eGoso kunjalo mfethu uzungena kumaskandi. Ngicabanga ukuthi ake sibalule mfethu le yamagoso ngoba uma sibheka mfethu amagoso adenga nayo but emasithi siya-check-a manje siyabona ukuthi ubaba umcine kuyithathile lento wayiveza wathi no hlanganani njengoba ade siphuma kuyilentuzana kungoma ngazo zonke nje mfethu sibonile nezimanga lapha. Yabona mfowethu into uma usukuyithanda awulandelwa kakhulu ngayo. Uma uzwa kuthiwa kunento ethile lapha njengoba ngumfana obukelayo uma kunomgangela akuphoqi ukuthi uzungitshela ukuthi nomgangela ukuthi uzungimeme. Kodwa nje mangibamba umoya insizwa ayixoxa ngiyahamba ngishone khona. Lokho kwenziwe ubaba umcine nethimba la kule ngoma zonke sifise ngathi kungephele kungakhula ngoba lokhu sayigida ingoma akaze kwenzeke kuthiwa khona isente lingene ephaketheni ngengoma. Ngaze ngayiphatha nami ingoma yonke into ebiyenzeka ibisuke ephaketheni lami ngithengela abafana ngibiza amagoso yonke into nedliwayo isuke ephaketheni lami. Kodwa le ngoma isikhule yaze yafika esigabeni sokuthi sesikwazi ukuthi sigida kube khona ongena ephaketheni. Yikho ke sohlezi sibahle nje ngoba ingoma isisesigabeni sokuthi sekukhona esikutholayo. Sihleze sibahle ngoba bafowethu niyayibona insizwa ayigezile niyayibona ukuthi iyacwebezela. Ayibhadliwe nango face ke nje vele akekho nje umculo wamaskandi wangiqhatha nayo ngoface. Mina nje ngilabafana kuthiwa abafana abahle. Kunjalo mfana unakazi. Ngifuna ukuza la mfowethu emasifika lapha kumagoso ngoba mfethu sizwa ixoxa le ndaba siyafika lapha kumagoso bekunamagoso kukhona insizwa zamaskandi lapha. Yes. Ubumaskandi noma ubunelakhe ithimba noma ubunayakhe team lapha. Ngithi ke ifolo umaskandi unefolo. Nefolo yes. Efolo lo maskandi vele kudingeka bona abantu abagida ingoma naba amagosi emakhaya. Yes. Nami ngiwele ngapha ke efolo lo maskandi ngoba ngiwomunye umuntu ogidayo uphethwe vele. Yes. Kanti neinkabi zami engishayisayo zikhona ingomeni. Mina ngathembuza lapha. Oh yeah. Sadlala siwo maskandi bahamba umaskandi bayolala. Mina ngahlala ngaze ngadlala ngo4 ekseni. Kwase kuyimina nje futhi kuphela umculo wamaskandi owayemile lapha enkundleni nezinsizwa. 4 ekseni zami zayidlala ishayiswa yimina. Hey madoda. So nje ngangiyimpela nje ngangiyibhizi kakhulu ngithembuza ngibambe ngenxa ukuthi into engiyithandayo. Wayikhona emini ngacela kuba busothole noShwi okuyibona babheke insizwa kamaskandi ukuthi ngicela ukuhlangabeza abafana sebefikile ngibone badlani kanjalo. Emini mina ngase ngikhona ngihambisa abafana lapha. Nje eyimakhulunywa ngengoma mfowethu yona into engiyazi ukuthi khona. Into engiyithanda kakhulu. Mfethu uyayibeka iyacaca. Ngifuna ukuyichecka la SALIWA mfethu uma ubeka usothole ubeka ubaba uShwi. Lobo baba mfethu engicabanga ukuthi bangama leader amahle noma bayisibuko esihle kunini enilandela ngemuva. Mfethu ungathini ngalezi insizwa sisaqhubeka sixoxa? Mfethu ubabulanga noShwi ngibafisela impilo ende ngoba akekho umuntu ongayengamuzwa ethi uphoxekile. Uma bekhuluma nathi ngathi bakhuluma nontanga yabo. Sithi siza ngokuthi siyazi ubhuti abadala kodwa sesithole sesikwazi ukukhululeka nathi siba nezwi entweni esixoxa ngaleso sikhathi. So banobuholi lobuholi lobu bogcobola sezulwini engibona kubona. Khona insizwe engeke ngayibaluli ekuthiwa ubhuti umbhemu ubhuti kaNgika. Engicathi nje abathandi bomculo abaloku beyibuza balomude ongeyena umculo. Lo yabhuti umdidiyeli weinsizwa zonke kamaskandi. Ukwazi ukuzihola ngeqiniso kungabonakala engomeni kazolonke ukuthi khona ingane zakwabo Ngika no Jive. Akwazi ukusibumba nje siba abafana bakubo sonke. So abantu abahola njengalaba abantu esibafisela impilo ende engathi bengahlezi bekhona nezinsizwa lezi ezihlela nje imicimbi nomculo engathi zingabathinta kube khona umsebenzi ezibanika wona ngaleso sikhathi. Mfowethu siyayizwa uyayibeka yacaca. Babukeli beSelect Africa TV ihleli noSALIWA ke bafowethu insizwa yakandonakazi le isuka le empangeni esidondotha bafowethu iyona insizwa engithenga ngi-invite namhlanje sihlale nayo phansi sixoxe ngoba zinhle izinto ezenzayo okuhle futhi okukhulu okuzayo. Mfowethu okuhle okukhulu okuzayo asiqale la mfowethu umaskandi wangena wayenza i-album yakho lapha eGMD. Yes. Kwawe album ephelele kwaba album ingoma ezishumi phela. Bayimukela kanjani abantu? Bayemukela abantu ngoba ngangiqala nje ukudlala kwami ngidlala kwamasha isikhathi esiningi.
lensizwa kuthiwa Kiss Before Biyela ijwayele ukwenza imicimbi njalo ngamasonto. Angivela makuqhamuka kuthiwa KK kuthiwa edebhisini ngihamba abantu bayemukela yayingakandikela into ya TikTok ngazi noma usukhonani ngoba phela umuntu uma eculile manje seku TikTok usutshela uTikTok ukuthi usebenzile noma usebenzile kuleyo album akazidlale ngishoda ingoma emsakazweni akazinqashwe ngishoda umcimbi ngaze ngazoyelamanisa ngo2020 ialbum yayithi bashayinde sheni yayinengoma ezathi nje ukungena kubantu odubula mfana lokulisigwajisa ingoma njengalezo leyo album yesibili ka2020 akaze ngiqashwe nawodwa umcimbi azidlale nje emsakazweni omkhulu ngase ngihambisa kwamanye ama community radio beyidlale kodwa emsakazweni omkhulu azidlale qonda ukuvezela njalo ukuthi into yafikelwa isikhathi kodwa futhi mayisifikile khona ababukisile khona umuntu ongazi ukuthi ngalama album engiwabalayo engaze ngiqashwe ngisho nawe wedwa umhlelo umcimbi kwaze kwazofika ke unyaka 2022 la ngikhiphe khona album ethi zingishile zemhlangeni okuyiyona yenza abantu abaningi bangaze nolawuli kaMagumede sikwashimane ngiyeza namgonqo ngabala amaningi ngoba le album yavele yangena yonke kubantu iyona album yokuqala engikwazi ukuthi ngiqashwe kuthiwa ngiphatha imali yomculo yaphinde futhi ngizwe ngidlala emsakazweni ngizwe ingoma yami ikhethwa abantu engingabazi engingenalo ngisho ucingo lwabo ngizwe sengidlala emsakazweni ikhethwa ikhethwa MEC ikhethwa ukhansela ikhethwa imayor ayi nami ngabona ukuthi kusho ukuthi abantu sebengigqilaza ngempela kodwa nje ngifisa singakulibala ukuthi nginama album amabili engiwenzile ngingaqashwa ndawo ngoba sengizokwelamanisa le umuntu owangiqasha kwabo ugenco kule ebashayinde sheni nayo sengirecorda lenentsha kwaye mangiqala ukuthi awu imali yomculo ngangena kule ngisho yena umuntu wangivula inhlahla ngazi kodwa nje bengaze ngiqashwe futhi nabahleli umcimbi abaningi bebengakholelwa kumina ngabe ngixhumana nabo ngimsendela ingoma noma ivideo mangidlala athi hayi ngizwile aphinde ehlela umcimbi angangibizi mhlambe SALIWA kuzoba nomfano lapha ekhaya okumele akuqonde ukuthi lo mkhakha womculo akukho easy awuvele nje uvele ngoba kumele bakuqonde ukuthi bakubona ngoba manje uduma nje noma utrenda kuyo yonke indawo uhambe itebhisi awuvelanga nje wajomba kodwa uhambe step by step wazi wafika la ukhona ngoba yonke into ibe nesikhathi sayo awubacacisele ngaloo akaze ngithuke umuntu akaze ngibhinqe umuntu akaze ngizonde umuntu engimbona into ebulala umuntu ukuthi mayenza into khona umuntu ambonayo ukuthi uzomsiza mayengasamsizi yenyela mangiqala nje ngithi mina njengamanje ngiyemkhomazi ngizocabanga ukuthi shoshoke uzongisiza ngiyacabanga akuwona umsebenzi wakho ukuthi angisize kuyoba ifavor makuthi akangisize because mayengasangisiza angasengizothi awu ngithatha idistance ende kangaka sangisiza abaculi abayeke ucabanga ukuthi khona umuntu ozobenzela ifavor noma khona abantu okufanele ukuthi babasize umuntu yokusiza ngoba ewuthanda umculo wakho noma ngoba bebonele ukuthi akakusiza kuba futhi abancane abasacula umaskanda bangakaveleli abafundayo abaqile esikoleni mfowethu ngiyakutshela lokho engikutshela khona bengangakubona manje ngoba basaphushwa uthando abaqine esikoleni at least umculo ube extra income mfowethu ungathatha umculo ufaka ukuthi uzophila ngawo ucebe ngawo kuyokwenzeka ngeke ngiphike kodwa amancane ama-chances kunabantu bayo le mancane mfowethu ama-chances umculo usufile wonakele suwonakele kakhulu ma usaphethe italent kuphela bengathi funda mfowethu makuphoqa ukuthi sebenza ngiyayizwa mfethu uyayibeka iyacaca babukeli beSelect Africa TV ngisahleli noSALIWA bafethu njengoba ngishilo wasekuqaleni ukuthi bafethu siyayihlahlela nje bafethu ufuna acacise ukuthi ubani yena SALIWA mfethu konakeleke mfethu album khona ialbum yakho ezayo engicabanga ukuthi ngithe mangihleli phansi ngicabanga ukuthi size safonelana ngiyakubuza ukuthi yini leyo yenzakala sengithwele yes ema ngikufonela uyangitshela ukuthi hayi bafo kubi kakhulu konakeleke mfethu kune album yakho ezophuma I think ngeweekend 29 uyalauncha SALIWA Day ibizwa ngoSALIWA Day siyalivala itheku siyavala mfowethu itheku mfowethu yabona mina nginokuthatha izinto ezisho abantu kodwa futhi ngekuthathe konke so sengenze nomuntu osekhaya makukhona engakuthatha ngokwakhe angeke kuthathe konke nibaningi ngisho izinto ezingafani kodwa ukuboniseka ngisewumfana obonisekayo nokuxhumanekayo naye ngoba phela ibandla nede umuntu angayibona epostwe ipage lokhozi siyokhuphula imoto iwindi emotweni yomunye umuntu siyoba ibhokolo ke akasafoneleka akasaWhatsApp yaphakama ibandla kodwa ke asikho lapho mfowethu ipressure benginikwa abantu
ngokuthi ngeke ngigqibele i-album iyona engenze ngasebenza. Ngikhuluma kahle i-album akaphumi. Akaphumi. Savele nje ingoma ezimbalwa ezamazwibele. Yes. Kodwa abantu umuntu bengifonele ngibona ukuthi uyangidabukela ethi Saliwa angazi ngenza njani ukuze ucule into esoyamukela ngoba le album osuka kuyona inamandla amakhulu. Uyabo. Nami mfowethu ngabhala ingoma ezazi u45. Abiza uNdoni ngabiza uGqizile. Athi ngicela sihlunge 20. Sahlunga kwaphuma u25. Sithi sihlunga u20. Sabuya sahlunga sakhipha u20. Kwaba nzima ukukhipha u15 tracks nje okumele ukuze kwi-album. Sure. Indlela engangithola ipressure ngayo kubantu uthando lwabantu lungenze ngasebenza. So i-album sengiqedile iyaphuma ngeweekend. Anginalo uvalo mfowethu. Anginalo uvalo. Yebo khona kunzima uqhathanisa into entsha nesemzweni yabantu. Yeah. Kodwa anginalo uvalo ngoba ngisebenze kakhulu ngepressure abantu ade bengifakela yona. Mfowethu uyazi uyayibeka iyacaca ngoba ngithe mangichecka ade uposta ipromo yakhona. Wow, abantu bayithande kakhulu mfowethu ngabona ukuthi no wasukuma umhlaba ngawusukuma isizwe amaskandi zasukuma ingqole ngasho athi yo kakhulu mfowethu. Kakhulu kwafona ngisho abantu ebebethi Saliwa siyazi i-album ekuyigqibe kodwa zama ukusebenza. Bavele baqoma kulo 3 songs. Bathi Saliwa sesiyazi le album sigqibile gedela iCD. Mfowethu ngifuna ukuza la Saliwa uNdoni uGqizile. Labantu hleze ngibabona unabo kakhulu. Kunjani ukusebenza kwenu especially uNdoni mfethu usisi wakho I think niyanamana orangazi kodwa nje usisi wakho i-relationship yenu siyayibona ukuthi yes yona ikhona but ukuxhumana kwenu mfethu because into engiyibukayo ngibona mfethu indlela enibambisene ngayo. Ngicabanga ukuthi kuzowelapheka nabafowethu abasezemva kwami ukuthi bakhona abantu abezemva kwami komculo ngoba phela azikwazi ukuyikala sikalwa yinini abafowethu nabathanda umculo. Baningi abantu abafisa ukusebenza nami noGqizile. Baningi kakhulu abaculi abangakaveleli. Abafisa ukusebenza ngathi kusho ukuthi babuka mhlambe ukukuhle indlela esisebenza ngayo. Yabona abafowethu ukusebenza noGqizile kumnandi ukusebenza noNdoni kumnandi. Kodwa ukusebenza nomuntu wakini nongena wakini kunzima. Bafowethu ukusebenza nomuntu wakini nongena wakini kunzima kakhulu. Ngaso sonke isikhathi kufuna mangisebenza noNdoni uGqizile neliseke ngoba sivika izici ezoqhamuka nabantu abazofika sebeyiphethe ngezandla. So ngaso sonke isikhathi kwaphoqa ukuthi no ngeke sikwazi ukuthi ngempela mina noNdoni sengikhuluma izinto zakithi ezekwethu. uGqizile akazi mhlawumbe kunomcimbi esikhuluma ngawo usezocabanga ukuthi sikhuluma ngemali yalo mcimbi yabo ngoba kuyenzeka umhlelo womcimbi simcela ukuthi sibathathu. Kwaphoqa ukuthi ubudlelwane bethu ake sibenze manje sibuthathe njengabantu abadala sakuhlala phansi sakudweba. Mina kwaGqizile sekhaya ngiyaphaka ebhodweni mangasuthanga ngiyabuyela maye ngekho umama ngiyapheka kwakhanyile. uGqizile ukwazi ukuya ekhaya ngimshiye ekhaya ngibuye eqala kunayo. Bakuthi mhlambe kukhona into emphoqa ukuthi akabe ngasekhaya ngoba phela kunabantu abamthandayo umculo wakhe. So sekukhona nezinsizwa ezithi hayi Gqizile awudlule kuthini empangeni mhlambe mina sekhona engiphuthumayo yabo. So ubudlelwane bethu akusebona lobo bulula lobu. Noma ngabe kuthiwa kuyofika usathane kuthiwa sizwene akuyona into eyobanzima ukuthi ngahlalelwa phansi nabazali sixoxe ngoba even abazali bethu sebeyaxhumana. So uGqizile usefana nomfowethu njengoNdoni nami uGqizile sengifana nomfowabo ngempela wakwabo ngoba ayisekho into esiyixoxa kukhona oyedwa ngekho. Ayisekho futhi into enzima uyikhuluma noNdoni kukhona uGqizile. Because sesifana izingane zandawonye ngokuxhumana kulula kakhulu mfowethu sifana nekenge yandawonye. Ngane kwethu uyazi izizathu sokuthi ngibuze mfethu ukuthi indlela enisebenza ngayo that's why uyayichaze futhi uyayicacisa ngoba kwesisikhathi uthola ukuthi abanye abantu bafika sebezofaka uqhekeko entweni enhle bakhulume kabi ngalo bebindi uzokhuluma kabi ngalo uyayizwa lo bayeza okubi ke indlela esithembana ngayo mina ifoni yami uGqizile nje ezokhipha uzokhumbula ibengene ngo5 kuze kushaye o12 eTik Tok ngefoni yami. Ukuhleba ke kugcwele emafonini yes. Obvious uGqizile wazi iphethini wazi yonke into engangena ngisho kunombani. Ngiyacabanga mayisefica uthola ukuthi mina khona emkhuluma khona kabi. Mina ifoni kaGqizile makuthiwa kunomdlalo ngiyakwazi ukuyithatha ngisebenzise yona. Ngithathe ngisho usuku lonke. Makuthiwa wena khona obuyikhuluma kabi ngami into vele ngizoyibona kalula. So ngempela sibalindele abantu abawofika sebephethe izici bakhona futhi abanye bayafika. Kodwa ngenxa yokuthi basifice sesivele sesilibiyele lo lubumbano lwethu
akungeneki. Ukuba sasingalibiyele mhlawumbe ngabe khona sebesehlula because anginqeni mangikhiphile ethi umuntu hayi SALIWA angisho undona kamukela ukuthi yamhlula nogqizile ngoba ade khiphile ukuthi hayi oSALIWA kufuna abazi mfana yabahlula ngenhla kwabo ngoba abantu amaxoko kumasikhathi maningi abanye siyabazi sihleka nawo siyazi akunjalo mfethu manje akuyona into esingayinaka ngiyangithi mina njengeciko uma ukhona umuntu ongithukayo ukhona umuntu ongincomayo lesikhathi engizosinika lo muntu ongithukayo sengi-wrong nangu umuntu ongithandayo udinga isikhathi sami angishayi nje lo ngomzimba nginike lo ngithandayo njalo mfethu ayibafethu wayibeka iyacaca mfethu i-album iyaphuma ngeweekend basibatshela abantu and zingaki ingoma eziphakathi zo-15 yipho othi uyayithanda kakhulu mfethu wethu yabona ngonyaka odlule abantu bayikhethela ingoma yabo bafowethu ingoma engangiyithole ngeqomo lengoma ethi zingishile zenyokeni zintombi zengiyotole zemobeni kasimamisa iyona ngoma engangithi le akekho umfana ozodlula kuyona bathi abantu sukwashimana bathi la amagumede bathi ama-tattoo bangayinaki ingoma yami uyabona ingoma ethi ma-tattoo mfethu ngeke ngayilalela ngathi mina le ngani le yayicabange kulo nyaka mfowethu kunengoma engiyithwele ngeqhoma ayikho lezi zo-3 ey'bomini kunengoma ethi njengoShaka Zulu iyona ngoma engiyithwele ngeqhoma angazi ngoba bazothanda yona ngoba ayiyona style sika Tik Tok ingoma nje le yakhele egazini njengesifo ingoma zami ngoba phela nje zami ziyakhele zami ingoma namanje album edlulisa deeper neziphume kulonyaka so angazi ngoba ngiyithanda zonke kodwa khona le yodwa othi mawuyidlala noma ade icula uze no ngaze ngakhuzwa ke sengishaya phansi estudio ngidlala to ayikezwakala ngapha ngicule ngishaya phansi ngonyawo ithi njengoShaka Zulu ithi njengoShaka Zulu awu madoda ngiyayizwa mfethu uyayibeka iyacaca mhlambe abantu yini okumele mhlambe bayihlele emcimbini njengoba ubalethela ama CD ama prize athini CD abantu bahlanganela lapha mfethu mfutho kubaleke kakhulu abantu sicela befunde ukuthenga umculo online bengasidawunload ngoba lama app abasidownloada kuona akuwona ama app esidla kuona imost yalama app adownloadayo ama app osomathu ama app esisebenza ngawo asiya stream abafuthu ngofakazi YouTube Music, Apple Music, Amazon, Deezer, Spotify aya streama lawo ma app at least indlela elula uSpotify uyakwazi ukuyidownload album kwi-app bese ihlala kuyona app ukwazi ukuyidlala even i-network ihlupha noma idatha ungenalo ngoba usuyidownloadile kodwa esicelayo ukuthi abangasidownload abazidlala because abantu bavele bengene ko-MP3 juice kuyadownloadeka olokhu njalo o-2bit izinto engasisupport nalapha sizobe sithi how to download and stream our music sifundisa abantu ngoba le fourth industrial sesiphila kuyona isiphoqa ukuthi asimuvele online ngempela nosasalele kuyamphoqa ukuthi akafundi mina mfowethu umculo wami ngidayisa online imali yakhona ngiyayithola yabo so maculi ke ningahlulwa igoso ngoba ngiyigoso igoso kwazi ukuthi umuntu ongayazi into enentuthuko phakathi so njengoba sekusuke mina ngiyigoso ngazongena kuyona ngimtshela into yamasidizo hambe phele ngoba ngiwagayile ngoba bakhona abafowethu abasakholela ukutheni ngifuna ukuyiphatha mina ngifuna ukufunda ingoma ngaphandle u-feature eba yabo ikakhulukazi mina ngihlala hostela kwaMasha abantu base hostela bathina sifuna i-CD so kudlala nakhona online amafoni ethana YouTube kodwa sifuna i-CD nasemakhaya kakhulu emakhaya abazali bafuna ama-CD ngiwenzile ama-CD online futhi izobe sezi-on ngayo isabatha so akekho umuntu ozothi akawutholi umculo ngoba ukude because online ngicabanga ukuthi umhlaba wonke so wonke umuntu uzothola umsebenzi wami and SALIWA mfethu enye into engiyinotisile ngibonile lapha kwe-launch yakho baningi abantu abacula abazobe bekhona abathandi bomculo abasondele mfethu babe khona ngoba iziningi kakhulu insizwe oyibizile futhi ezisezingeni mfethu uyabona ngangithi ngenza inkokhwana ngithi ngibiza leli bandla la around eThekwini ngoba phela mawethula i-CD usuke ungaxhasiwe usungakwazi ukukhokhela abaculi so sukubabiza njengabafowethu nawe ukubahambela uthi hayi bafowethu ngathi ngabuka no angibiza abafowethu abaseThekwini ngoba kunzima ukususa umuntu kwahlabisa ngingeze kumnika imali ngithe nje ngisakupostile status uthi hayi bafowethu ngizoba ne-CD release kodwa ngizocela abafowethu abakhela iTheku abangeze ukungena kakhulu endlekweni bathi umkhathazi siyeza sizokushayela lapho
bathi umgojeli sosuke ehluhluwe bathi osigwebo sosuke ekhaya siyenza abantu bavele bakhomba ukusuka kude ngeke ngimvimbe umuntu eza ngothando lwakhe mfethu athi kulungile bafowethu asenzeni kodwa sengisho ukuthi nomuntu ongekho kuyiposti engikwazi ukuxhumana naye ngangizama ukuthi ngingenzi indle kokubona kube ningabaqashi uyazi uma uthi ngeke umvimbo umuntu eyifuna into ngikhumbula le ngoma yakhe ezophuma le yotshwala yabona wethu esikhombisa imali yabona leya ngoma bethu ngiyithande kakhulu mfethu ngoba ngeke ngampela umvimbo umuntu ethenga ibhodlela ngemali yakhe eyiphethe imali wena uyamvimba ngoba ngibone kushende esinye isithombe sakho la leya ndoda iklinya ngabona bekumvimba umuntu ngothanda lapha ngasikhanda umlayezo ngempela kuleya ngoma ngoba mfowethu mina ngiyazi abafowethu abaningi bakholwa ku TikTok yes TikTok unobuhle unobubi uTikTok umculi uyampromote kodwa umculo uyawubulala abantu bengizwe kahle uTikTok i-app epromote abaculi umculo wethu bese uyawubulala umculi manje usebhala ingoma eyibhalela uTikTok kanti uTikTok i-app enabantu abathanda into entsha ngaleso sikhathi imost engoma yade trend ku TikTok kulonyaka akasekho idlalayo cause ikhishwa efikile leyo nto izobulala abaculi begcine befuna ukucabangela uTikTok bese beye ukushaya ingoma ezohlala egazini yabona funa ingoma mawuyidlala mfowethu noma ngabe ifikile idiphe nazo ngenxa ukuthi wena ubhala ingoma ehlala emizweni yabantu manje uTikTok bafowethu ake siubuke bese ngempela siubuka ngamacala omabili mina ngawubuka kanjalo khona interview engangayenza ngathi mina ngingamane ngingatrend kuTikTok ukunokuba ngikhanda ingoma ngikhandle TikTok ukuthi ithathe 3 weeks kuthi nje hayi ngathi eqhuma isibhamu ukuthuleka emva kwalokho no mina nje engamana umuntu ethi yazi ingoma SALIWA kungithatha isikhathi ukuthi ngiyibambe kodwa mase ngiyibambile ngiyayizwa ngifuna lokho ukuthi ingasheshi ukuphuma ngifuna iyakhela ihlale egazini yizwa kahle mfowethu ngifuna ukuzala SALIWA ngiyayibona indondo le ngiyayibona indondo le iyasinda ayifani nalezi ezinye ayasinda le ngiyabona nje leli bandla leli lala la emabhayibhini manje ngayithatha ngathi ikhona athenge itheze mfana itheze lomfana lesiphethela itheze lomfana lesiphethela mfowethu le ndondo mhlawumbe ababukile ekhaya ake sibachazele ngayo mfowethu cha mfowethu indondo eyokuthi uSALIWA umculo wakhe akawuxubi notshwala ngayitholela nje ukuthi hayi umculo wami awuxubi notshwala indoda nje iyacula nje ngiyacula nje ngawuhlanganise notshwala so ngathi ukhuthaza nebandla ukuthi alingahlanganisi umculo notshwala bakhona abantu abacule ezimbizeni zikaFaro kuze kube ukuthi balimaza ithalente labo ufuna ukungitshela lokho alithi phela ungabona abafana sebethiwa noma nawe nje kusasangathi kuvoice kunevwana elikuthukayo noma neqhawe elikuthukayo utshwala manje mawuzohlanganisa umculo notshwala ayi iyaphambana lento yabona nami mawukuthi ngiyayiphuzela eceleni uyongifica ngiphuza nebandla lami ngiyobe ngingawuhlanganisile nomculo uthe kimi uSALIWA sikhuluma behind the scene ngiyibuza le ndaba le ndondo wathi yokudelela ayishuthi yokudelela ngampela babukeli beSelect Africa TV ngithe manje sikhuluma behind the scene sayihlalele nje sihlalele ngoba baphethe sipholile sikhona la ehotel sengiyambuza le ndondo mfethu uthe yokweyisa nje indondo yami yokweyisa ngayithola ukweyisa mfethu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca mfethu siyathokoza futhi siyakujabulela mfethu ngifuna ukuzwa la mfethu insizwa bezonke bayiphelele egoli kunama game uSALIWA ngimbona kwenzakaleni ebholeni lezinkomo bengekho futhi ibhola ngilazi kahle futhi iqinisweni manake ebholeni lezinkomo ubungekho ngithi mina ibhola ngilazi ibhola ngilazi angisupport ngisho team so uma kuthiwa nginebhola angempela ayikho into ethi kumina khona into enkulu yabo so ngempela ngoba khona umuntu ongazi nokuthi yini ingoma makuthiwa nginengoma azo lonke azi ukwenzakalani nami nje ngilowo muntu makuthiwa nginebhola ngempela angazi ukuthi kwenzakalani mfowethu kodwa ke yonke into inesikhathi sayo mawukuthi kuyofika mhlawumbe kube khona mhlawumbe umuntu ongaapproacha kahle ukuthi hayi ndoda la senza kanje ake sibe ndawonye ngiyohamba futhi ngoba phela insizwa zakithi lezi ngifuna ukuza la SALIWA futhi ngiyayizwa yayibeka kanti kukhethwa kanjani uma kuselectwa i-team noma mhlambe nakhona ubungazi lutho nje uzwe nje sekuthiwa kudlalwa umaskandi
ngike ngibone nje mangibona emaphejini ngoba ngikhona emaphejini nalo lonke ibani. Kodwa eqinisweni akekho ngempela kumuntu akwathi hey wethu sihlele into kanje kanje siyafisa ube ngcenye cha ngabe ngiqamba manga. Okay. Ngike ngibambe nje emaphejini ngoba ngiyangena emaphejini ngicomment einsizwa. Okay. Okay. Hayi mfethu uyayizwa uyayibeka iyacaca. Mhlawumbe mfethu sesivala. Ngifuna ukuchecka la ukuthi abantu bakuthola kanjani emabethi uSaliwa siyamdinga, uSaliwa sifuna ukumqasha ngoba phela mfethu i-TV enkulu mfethu le. Kakhulu. I-TV enkulu mfethu. Nomunye abalandeli bayo yazi ngicomment ngibela kahle mfethu le TV siyenze olukhulu kubaculi abaningi mfethu abanye baphezulu ba right le TV enkulu. Kunomuntu kunabantu abaqashayo nathi no simbonile uSaliwa kodwa siyafisa ukuxhumana naye. Asibatshela abantu. uSaliwa uyamthumelela i-email sibukele uSaliwa cha siyacela abafowethu nisiqashe sikwazi sifike sojabulisa abantu ngoba abantu basikhonzile sikasibonile sihamba khona basikhonzile mfowethu abantu futhi bayakhala ngisho ukukhona la singekho khona kodwa uku-understand ukuthi phela ngeke sibe khona yonke indawo sibaningi mfowethu siyakwazi ukuthi nathi masingabiziwe sihlalele phansi futhi siyakwazi ukuthi noma singaqashiwe umcimbi sikwazi ukusupport mangabe ukuthi si available ngalowo langa makuthiwa nje futhi nomcimbi wakho uqasha abaculi nawo okholelwa kubona ngiyakwazi ukuthi ngithenge ithikithi nje nami ngibukele umcimbi hayi ukuthi kusuke sekuma ngamqashanga uSaliwa sewuyisitha cha baningi abaculi nami umcimbi engihambayo kusuke ngaphelele bonke abaculi kunjalo mfethu World Cup kaMaskandi mfethu sesivala ngibonile khona lapha siyakhala isiqhwaga esathola ibhande lempucuzeko nasi mina ngaba i-man of the match ngokucela impinda okusho ukuthi i-performance yami yabankulu kakhulu yebo angithi kwi-festival abantu basuke bengeni kolalela basuke beyophakelisa bawubuka so wena mazove kudansa lapha ulingise nesiginci ngathi ushuthi ivideo abantu bafuna ukubuka mina umuntu ufike ngimnika into yamehlo mawungilalela uzoyilalela into endlebe mawuze i-festival uzoyibona into yamehlo into engiyenza ke kulokho ngiyolwela ukuthi leli bhande lingathathwa mfana ibhande lele kuwena leli bhande lokuba i-man of the match kulonyaka libuyele empangeni nasi awu madoda angithi phela mina ngile nhlobo ethi makune camp ngisuke ngalele emva kwezinqa namantombazane nalabo kuthiwa ukazi cha so ngihlele nezinsizwa campini hostel akuze kuba njalo phela manje ke mawukhathele uzongishaya kanjani igoso likhempile wena kade uhefuzela ngumbuzo usigwebo mfethu usigwebo umama wakwakhela uyeza ukuthi baba ngithi ngizokubheka wathi ngomela zelokho hayi washo mfethu athi hayi iskempini azobonana ekhaya mfethu uthando mfethu uthando and into umuyithanda mfethu wenza ngayo yonke indlela ukuthi ivikele futhi uyiwina understand mfethu siyathokoza ukuba nangana kwethu siyathokoza isikhathi sakho ukuthi namhlanje uzivakashele la kwi-Select Africa TV kube yithuba elihle kakhulu ukuthi usinikeze lona ngiyazi mfethu uhleze kuphithizela uthola ukuthi siyaphambana sibonana emcimbini sivumelane kuphambane ngiyabonga kodwa mfethu ukuthi namhlanje unginikezile ithuba ngiyathokoza kakhulu futhi ngiyathobeka mfethu futhi ngiyafisa ukuthi izinto zakho zihambe kahle ngomgqibelo siyathembisa mfethu si-Select Africa TV nethimba lonke lethu lizobe phume ngisho ihhovisi lonke sikhona lapha e-workshop sizokuseka sikuthathela futhi zonke izinto ezobe zenzeka siyathembisa futhi ama-interview sizowenza abaculi abazobe bekuvakashele ne-performance sizoyithatha mfethu ngiyabonga kakhulu bafowethu enikwenza kimi nikwenze nakwabanye mawukuthi mhlawumbe indlela ukuthi sixhumane eyenza ukuthi sikwazi ukuthi kube lezi ithelo ngiyacela nakwabanye ozakwethu besike iphethini bekwazi ukuxhumana nabo bonke abantu ngoba sixhumane mfowethu besingazani ngamehlo kodwa sakwazi sixhumane so okunye engakeda akubafowethu bengangilindela umbuso wamaciko ngizobe ngikhona seqediwe kuphelelisiwe kumgangela olundi ngizobe ngikhona kumkhusu eMaritzburg nginikwe ulive okuyimkhuleko yami yeminyaka ukuthi uthole live ngoba mina mangive studio angiculise komuntu ngicula lento obugqose ngingene ngayo ngifike ngicule studio ayikho into ezongihlula ku live futhi manje ngadlala lo live lapha eMaritzburg ngicabanga ukuthi bonke abahle bemcimbi abayongiqasha mabe no live ngeke bengangifaka inhlahla ethi dada manje mfethu siyathokoza kakhulu and siyakujabulela lokho mfethu ukubona uyibona mfethu ukuthi kuyaphakamela ziyavela ithelo mfowethu ziyavela kodwa nazo ivele emva kwesikhathi abafethu bazi ukuthi sisuka kude sizabalaza mfethu kungenze kulutho hayi mfethu ngingazi kahle asivale mfethu sithi 29
e-workshop 29 e-workshop erobotini lapha ngaseButterworth ibandla lonke leyazi ke lapho sobe sikhona ngiyazi leya ndawo ajwayelekile kwenzeka imicimbi engathi igqamile sobe sikhona istage itende le-VIP uyazi ke nawe indawo mayinganakekile wayenza yayinhle iba sezingene eliphezulu uzobona bonke abasebenzosebenza akekho ngezikuya lapha ngoba inhloso ukuthi sithole isupport bafowethu nathi sikwazi ukuphila impilo ethe ukuba ngcono. Mfethu siyabonga kakhulu and siyathobeka ungikhonzele kuNdoni mfethu uNdoni hleze siphambana omunye umuntu esiphambana naye cause enye into mfethu engifuna ukutshela yona ngoNdoni umuntu wesifazane but owenza umculo kaMaskandi wangena wakhombisa ukuthi abantu besifazane kubalekile ukuthi bafethu sibaseke kakhulu cause into engiyibuka kubantu besifazane la kuyalekha kancane ukutheni baseke abantu besifazane abesekekile nje singake sibakhulekele emsakazweni cha bayadlalwa ngilalela ngiyalalela inhlelo emsakazweni ngokwehlukana futhi yonke imsakazo ngiyabona bayadlalwa bayaphushwa futhi kube khona uhlelo lokuthi imbokodo so kumnandi lokho siyakubonga besicela ngapha ebandleni ehlelo umcimbi bafowethu imbokodo ake singakhohlwa ukuthi sizalwa yiyona ake sinikeze ithuba ukuze naba namathalente abasebancane bebuke kulaba bakhona njengamanje ukuthi umculo uyabasebenzela so ake ecela ukuthi benikwe ithuba kuyenzeka umculo ukuthi umcimbi unamadododo nje awu-35 akho ngisho yedwa umuntu wesifazane so besibacelela nje abantu besifazane baningi ngeke sibamenshine ngoba khona bazosala sicela nje ukuthi labo esenibazi nomsebenzi wabo eseniwubona nibaphe isupport nibaqashe mfethu siyabonga kakhulu Ndoni mfethu khona ingoma yakhe engiyithandayo ithi first love yami awayibhalwa yini mfethu yabona yango siyabonga mfethu ngiyathokoza mfethu kuba nawe Select Africa TV bafethu siyasilandela einkundleni zokuxhumana sikhona nisithola yonke indawo bafethu siyanivakashela sifike endaweni sikwazi ukuthi sinibusise ngayo yonke into ikhona ke iSelect Pictures bafethu iSelect Pictures la khona sikushayela umshado sikushayela izithombe ezisezingeni sikushayela umemulo sikushayela yonke into yabo lonto yonke into kodwa uyithola lapha ohlelweni nje ngayo yonke indlela Select Pictures uyabheka lapha ku Facebook uyasithola Select Africa TV uyasubscribe bafethu nisilandele nisiseke bafethu njengoba ngiphethe insizwa nje bafethu abantu enibathandayo laba ngenza sure ukuthi angilali ngenza sure ukuthi ngiyabaletha kunini siyamthanda bafethu inqola isukume bafethu usale uyakhipha angumfana wena eBlocksini bafethu thina ingoma siyishayisa sehostel siseThekwini akujwayelekile umuntu unede ngaba na trend athi ngiyabaleka manje ngiyoqasha umshayi rent abuyize kuthina hostel utshwala khona lokho uzonethe babona umuntu uphatha 4000 usugijima uyofuna iplate likushaya emva kwenyanga ezo6 ubuze la hostel sikunikeza amathanda yakho sesidlile sayinika abafana abancane ukhothabela yinto silapha eBlocksini hostel abasho silayithe Select Africa TV bafethu siyanthanda kakhulu nisilandele siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu